Hello everyone, welcome back to Sign Live Show and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Sophie Stories and namhla sikhuluma nge-eGagasini Wave of Change. Sishubile kakhulu guys the story emva kokuthi ke sithe siqala nje kwakushona ke indodakazi ke ama main character okuyifamily ke yakwaDube. Well guys ke into esoyibona kuleli viki ukuthi bazobe imfuna ke bakithi ke undodakazi wabazi bakhipha umklomelo ka100,000 ukuthi umuntu nje uzomthola bazomnika imali endeke bazibambize ngeke bazibambuze ke lutho. So guys bazozama ke lokubezamile bazoqaba bathola umuntu othola ngebracelet yakhe bayithi mhlambe khona into ayaziyo ngokushona kwendodakazi yabo but caca ukuthi ngempela naye ke akazi lutho. So into ezokwenza guys ukuthi ke ifamily yakwaDube noma ke uphume uzohamba ayisangomeni bese imtshela isangoma ukuthi umntaneno umoya wakho uyazula kahle uhlezi lapha ngasemanzini ubonakala ngazi ukuthi umntwana osemanzini. Then guys bazolokhu bemfuna ke bethola ukuthi ke kunesidumbu esitholakele bahambe bokwenza ke ulibofuzo ngibobhe ukuthi ngabe uyena yini bethola ukuthi impela cha uyena akasekho emhlabeni guys unoxolo. Uthe fika nje ukuthi useyahamba futhi. So yeah guys angazi bakithi ezo2 itori ingenile esinye The 4 of Us izongena ke ngo8 if I'm not mistaken. So umbuzo wami ukuthi for now isiphi isitori obona ngathi sizodla sizothandwa abantu kakhulu between The 4 of Us and eGagasini The Wave of Change. So yeah guys, that brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.